Sawubona baba. Yebo. Ninjani baba? Siyaphila mfowethu. Siyaphila baba. Yebo. Kodwa ubaba umshumayeli bani? Umshumayeli ukhalishwayo khona la eKhetha Inkosi. Oh, okay. Sila eKhetha Inkosi manje. Yeah. Okay baba, siyalokhuza siyabonga kakhulu, siyajabula kakhulu ukulokhuza ukukhuluma nobaba umshumayeli ukhalishwayo la eKhetha Inkosi. Sibonile ke bekubhizi kakhulu la eKhetha Inkosi namhlanje. Bekwenzekani namhlanje? Namuhla bewindaba yentombi izentethelelo la ezifisa khona ukwenzela inkosi yazo unyazi lezulu indaba enkulu indaba enhle ukuthi ubaba mayefika la ethemba lethu zifisa ukuthi kube nesipho esihle sifanele unyazi ngoba iyona inkosi eyihawukele iyayikhumbula ngoba la ekhaya uma uyintombi yentethelelo ubufana nomuntu ongenalo izwi kodwa uze wayidalela indawo yazo ebuhleni bamaNazaretha wathi la nazo uma efuna ukugana njengoba lebandla kuyibandla lokwakha siye esihlahleni ziyofunela khona inhlahla ukuthi nazo ingaba itholela abantu ukuze iphelele kuleli bandla. Yebo baba. Kodwa khona kusebenzeke kanjani ke ngokubuka kwakho baba umshumayeli? Kusebenzeke kakhulu si-Israel siqophe umlando ziqophe umlando intombi izentethelelo ngomnikelo eziwenzile umnikelo omkhulu kakhulu kangangokuba ngiyacabanga ukuthi zimbe umgodi omkhulu ongavaleki zenza umnikelo omkhulu kakhulu omuhle kakhulu. Hayi siyajabula baba, sike salokhuza sanibona esihawukele uhamba nomama nobaba umvangeli umama Mkhokheli kodwa namhlanje asibabonanga. Indaba ehlela ubaba umvangeli nomama Mkhokheli basekhaya ubaba umvangeli uye wavelelwa into ebuhlungu washiwa umfowabo kwasho ukuthi ke inhlelo zalomsebenzi wanamuhla bese ihlelekile kwabaphoqa ukuthi noma bengekho kodwa umsebenzi onyazi awuqhubeke ngoba umsebenzi onyazi awumi ngokuthi omunye umuntu akekho kodwa uyaqhubeka noma ngabe kuyisiphi isimo uma izinto zakhona ihlelekile. Hayi kwaze kwabuhlungu kakhulu lokho baba. Kodwa ke siyabonga nathi baba ukuthi sesizwile ukuthi kungani namhlanje ubaba umvangeli noma umkhokheli bengekho la ethempelini eKhetha Inkosi njengoba kwenzeka umcimbi omkhulu kangaka. Kodwa ke sinethemba elikhulu ukuthi ke nabo bebanathi ngeenhliziyo labakhona. Impela bafowethu futhi ngiyacabanga ukuthi njoba nishutha nje bazocela abanye bazobabukisa ukuze babone ukuthi eKhetha Inkosi ibihlobile namuhla iyinhle kakhulu. Yebo. Hayi kunjalo baba umshumayeli, cha siyabonga kakhulu baba umshumayeli, sibonga nomcimbi ohambe kahle kakhulu kusukela ekuqaleni waze ufika ekugcineni baba. Impela kube njalo siyabonga kakhulu sibonge nabefundisi umfundisi Mavuso nabavangeli nabashumayeli bebephelele bezolekelela intombi izentethelelo ukuze nazo zizizwe ikhudumele emsebenzini onyazi bezulu. Hayi siyabonga kakhulu baba. Siyabonga baba. Amen Amen baba.